أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. Icela Allah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Noma ngabe ukuphi lapho ukhona ukufa kuzokuthola. Allahu Akbar. Noma ngabe ukuphi, noma ngabe ukwi-tall building, ukwesakhiwo eside kangakanani, usendizeni, ukujet, uku-spaceship, uku-submarine, noma ngabe uku-rocket, noma ngabe ukuphi, kodwa ukufa kuzokuthola noma ngabe ukuphi. Lalela-ke, wena osenabanye onkulunkulu ngaphandle kamdali wakho. Wena osenabanye onkulunkulu ngaphandle kamdali wakho, lalela ulalelisise. Ngivule la incwadi ka-Isaiah 40. Isaiah 40 ekhuluma ngalo nkulunkulu wakho omkhonzayo kumanje. Ukuthi kahle kahle lo nkulunkulu wakho omkhonzayo ngaphandle kamdali wakho uyini kahle kahle. Lalela. Isaiah 40 from verse 6. Izwi liyakhuluma lithi memeza. Allahu Akbar. Qul yisho memeza. Ngathi ngiyakumemeza ngithini noma ngiyakumemezani na? Lalela ukuthi kumele amemeze ini. Umprofeti uIsaiah lo. Inyama yonke ingutshani. Nalo mkhonzayo uyini? Ungutshani. Inyama yonke ingutshani. Bonke ubuhle bayo bunjengembali yasendle. Bonke ubuhle bayo bunjengembali yasendle. Utshani buyabuna, imbali iyavuthuluka. Uzwile? Lo nkulunkulu wakho lo omkhonzayo ungutshani, ufana nembali yasendle, ufana nami nawe. Utshani buyabuna, imbali iyavuthuluka. Ngokuba umoya kaJehova uyaphephetha kukho, impela abantu bangutshani. Utshani buyabuna, imbali iyavuthuluka, kepha izwi likaNkulunkulu wethu limi kuze kube phakade. Angikuphindele. Utshani buyabuna, imbali iyavuthuluka, ngokuba umoya kaJehova uyaphephetha kukho, impela abantu bangutshani. 8. Utshani buyabuna, imbali iyavuthuluka, kepha izwi likaNkulunkulu wethu limi kuze kube phakade. Ngiyakuphindela futhi. Lo nkulunkulu wakho omkhonzayo yingakho uJeshua ethi khetha ukuthi ubani oya kumkhonza. Angithi wena usukhethile. Lo nkulunkulu wakho-ke lo omkhonzayo ungutshani, uzobuna ngelinye ilanga, uyimbali, uzovuthuluka ngelinye ilanga, kepha izwi likaNkulunkulu limi kuze kube phakade. Qhubeka-ke wena ukhonze isidalwa esifana nawe, esinepasipoti, esine-ID. Makuhlasela i-COVID khona manje naye uzofaka isifonyo njengawe. Uma ngabe kunimvula nawe uyabaleka, alokhu uze nge-umbrella ukuthi imvula ingamnethi. Ungena emotweni njengawe. Uma edubuleka naye uzongena esibhedlela ayostishwa njengawe. Yingakho ehamba egadwe ama-bodyguards ngoba uyazi ukuthi bangamdubula anytime. Ngoba uyazazi ukuthi wena siphukuphuku. Njengoba uthi wena uNkulunkulu kuwe, yena uyazazi ukuthi akayena uNkulunkulu, ungumuntu. Yingakho egadwe ama-bodyguards ukuthi angadutshulwa, angabulawa ngoba uyakusaba ukufa ufana nami nawe. Ngelinye ilanga naye uzofa, angcwatshwe, abune, abuzwe imibuzo lapha ethuneni, ajeziswe, adliwe zimpethu, adliwe zintuthwane, alothe, avuthuluke, aphenduke amathambo, aphenduke umlotha, aphenduke uthuli. Manje umkhonza ngaliphi? La ilaha illallah
ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kukamenzi wakho, ungakhonzi ithombe, ungakhonzi lutho esezulwini phezulu, ungakhonzi lutho esemhlabeni phansi, ungakhonzi lutho esemanzini ngaphansi komhlaba. Sengathi umdali angasivula ingqondo, asivula amehlo, asidonse ebumnyameni, asilethe kukhanyeni. Sithi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-ahya'i minhum wal amwat برحمتك يا أرحم الراحمين.